Pande. Hayi. Utaya kubana nasana. Kuwe. Wena sanizala. Awa, funi. Wena sana ufuna usukume yazi. Sukuma, nandaba. Phaka zana mali. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. Ngapande sana. Phakama baba. Hayi ngifuni. Uthi baba kimi baba yakho. Angifuni. Utofuna kimi. Mayeke hanga ngifuni. Wena ngithanda sokuthoma ngathi udelela amalanga la uzophuma la kwakho. Anginandaba. Yona mpande. Hayi ngifuni. Wena sana. Ngifuni. Zasukuma phela la zabayincane indaba wena sana. Phakama. Sana ngifuni. Tshela mina lo. Ya ngifuni. Mpande. Angifuni. Mpande bakubiza. Iza. Yini? Ngiyani mnyango lo. Yini? Mnyango. Ngizela. Ngani mnyango. Futhi makubiza wena uthini? Uthini? Wenzani manje? Wenzani manje? Ngiphusi. Engithusi. Okay, zakhona. Sakhuluma noma. Ngiyafana. Usakhuluma. Sakhuluma noma. Sakhuluma. Sasike ukukhuluma. Wena uyaphendula la wena. Nganakho umuntu omphendula lo. Awuzwa wayiphendula. Udala lo. Udala umuntu lo omphendulayo ne. Ngiyaqulisa. Why Ngiyaqulisa. Now tinga tweet first. Ngiyaqulisa. Ngiyaqulisa. Awuzwa wena. Ya ngiyaqulisa ke hawo. Uthisa. Ngiyaqulisa. Ngiyaqulisa. Uxolisa. Ya ngiyaqulisa sisi ngiyaqulisa. Xolisa nokuthi xolisa. Ngiyaqulisa. Stop. Izoxolisa duze kwakhe. Ngiyaqulisa. Hamba uxolisa lapha. Amadolo. Ngamadolo ufuna uxolisa ngani? Ngiyaqulisa baba. Uzophinda futhi. Angeke. Uzophinda. Angeke. Wena sana betha ama push up 100. 100. Yenza 100 ngizile 100 ofuna isiphinde sana. Zi. Awa. Fintile le ntwana. Wena. Vuka. Sibone incapsi. Sinando siboneka. File lentwana? Ufentile damani. Hayi yangisolisa mayilo ata sewasetshartini lona. Ngisingesola nje. Ayikhona thuya ama push up. Ayikhona. Elomfana uwiki man. Jerre. Uwiki lo anele uyaziphalela la. Akuwiki lo man. Nehle kulo ngathi siwasekhaya ngiyamphika. Nje wena. Ngiyamphika. Hayi. Sho. Hayi. Akavuka la khambe ikhaba siwekhaya. Amanzi awayeza na. Amanzi. Ya la musnaw. Hayi nani benenyawo bengayisikhelela lamanzi. Umthelo. Akavuka khambe ikhaba. Vukile. Khamba baba, khamba kid, come. Come kid, siwekhaya. Lise vukile shisu Jesu. Lo shisitesa up. Come. Khamba. Phum. Mulungiswa ke ekhaya. Mulungiswa ke ekhaya. Puti, ngivulele puti. Puti ngiyacela ngasekhenya puti ngivulele. Puti ngiyacela she ngivulele. Ikasi lakho puti ngiyacela. Ngivulele puti. Puti ngivulele tu. Ngicela puti. Ngicela
Ngicela ungivulele.